Zobamba nje 1 King chapter 18 1 King chapter 18 ngizokutshela ivesi manje amakhosi okuqala chapter 18 kodwa ngifuna kuba sibuke into ngolesine masingena kwi fasting and prayer sizongena according to kusho kaNkulunkulu emthandazweni ngolesithathu uma sikwi declaration prayer on Wednesday. God spoke to us actually ukhulume nami uNkulunkulu ukuthi asibambe le fasting got 3 days. And le fasting uzothi omunye siyibambelani siyibambela ukuthi sizothatha incwadi yezinto esisatshiswa ngazo uSathane ngoba each and every person okhona la kune letter ibhalelwe uSathane amsabisa ngayo. Abanye basatshiswa ngokwezikwenethu, abanye basatshiswa ngokwepoverty, abanye basatshiswa udokotela ukuthi uthe unesifo esingesalapheka, abanye basatshiswa ngokwehistory ukuthi uzalwe emndenini onjani, abanye basatshiswa ngokwezinta abadibane nazo, abanye basatshiswa ukuthi wena uzawuphuma kule ngaleli sanga emsebenzini. uSathane ubasabisa abanye ngokwamademoni, abanye wabasabisa ngokwabantu esebenzisa abantu abahamba ngenyawo embili, abanye kunamazwi akhulunywa kubona kwathiwa ngeke usawuqeda iminyaka ethile. Abekho abantu abasatshisiwe la inkonzweni ngathi ngidukila, amen. Abekho abantu abasatshisiwe. So uNkulunkulu when ekhuluma ngale message on Sunday, I message ayiqedwa ngoba ifu lamandla kaNkulunkulu ambozindlu. We didn't finish the message on Sunday. Asikwazi ukuthi sifuna ukuhamba ngokwamanoti uma kade ngihleli noNkulunkulu ethi ngikhulume ngento ethile. La ekhaya si drive umoya engcwele. Amen, angazi ukhona. Sengathi ngamtshela sethu uthi la ekhaya si drive umoya engcwele. So we had to finish because uNkulunkulu besewenzile umsebenzi on Sunday. But message ingaphelanga. Then on Wednesday saqhubeka ne message ya Sunday. Bewulovile wena. And uNkulunkulu on Wednesday wayesethi baningi abantu abanefear yezinto ezenzeke kubo nezenziwayo still now kubona. But now asize ngole 3 days sizondlala le letter phambi kaSimakade. Bese singakhulumi ngeletha. Umthandazo siyowenza nje kulo 3 days sithi umuke wavuma uNkulunkulu kuba yenzeke lento ebhalwe kuyiletha empilweni yami, igama lakhe liglorifywa. Kodwa ukuze igama lakho liphakanyiswe, nqaba nami ukuthi lento ebhaliwe yenzeke empilweni yami. Angazi bakhona abantu abathi Bishop ingathi impela inkosi ayinqabe nami. Somebody shout, ake ngibona izandla bathi ayinqabe nami inkosi. Ngoba kunezinto esibhalelwe zona. Abanye abalala ebusuku bavuka phakathi kwamabili. Bavuswa ifear yezinto ezilotshwe encwadini. And izinto esilotshelwe zona ayifani. Abanye balotshelwe izinto ezidangerous kabi abasaba ngisho ukuphuma phandle. Somebody shout hallelujah, because isitha sifakile ukuthi utatazele ifear. But isizothi kasana ndaba nento ekuthiwa izokwenzeka kuthini. Bewungekho ya YouTube uthatha intshumayela last week Sunday ku YouTube channel. But into nginezi clarity ukuthi isitha uSenheripa ubezohlasela ebhika abantu baze baba inamba ka 250 and 250,000. Laba bantu ababhikile bahlasela abantu abaphethwe inkosi uHezekaya. Inkosi uHezekaya iphethe abantu abakuyi population u10,000. Abantu abaphethe ba 10,000 kuzohlasela abantu aba 250 bahlasela abantu aba 10,000. Inkosi uHezekaya wayise encwadini ithi uhlala uNkulunkulu wakhe enqobela. Kodwa ke ungazi ucabanga ukuthi lokhu uzonqobela ukuba ungafike esandleni sami. Wayesethi uHezekaya lena ingaphezulu kwehamba, ingaphezulu kwesimo engibhekene naso. Ayisadingi lengubo yobukhosi engiyigqokile, kodwa sayidinga uba ngigumule ingubo yobukhosi ngoba laba bantu aba 10,000 cannot fight abantu aba 250,000. Wayesethi ke hayi ake ngenze njani, ake manje ngidile nento nje. Wathi manje angisayigqoki nengubo yobukhosi, but manje sengiyayigumula ngenkosini wathatha incwadi wayendlala. Wathi baba mawuke wavumela ukuba siqedwe thina abantu aba 10,000 siqedwe uSenheripa ubokwazi ukuthi igama lakhe liglorifywa. Wayesethi uNkulunkulu ngenxa yento ayishe emthandazweni sengiyaphendula kumprofeti uIsaya. Wathi mtshela ukuthi ngenxa yegama lami
manje uthema ithandaza wathi igama lakho aliyoglorify. Wayesethi uNkulunkulu ngenxa ukuthi akashonga idingo zakhe, kodwa manje ushinto emxakile wathi anqaba ukuthi yenzeke into eshiwe isitha, kodwa into enginqabayo igama lakho, ukuthi uma lento kuyenzeka igama lakho lalizoglorifywa. It is not all about me, noma ngafa mina noma singaqedwa, kodwa igama lakho aliyoglorifywa. Wayesethi uNkulunkulu because akafunelanga yena ukhompela kwesakhe, ubuka isidingo sami, wathi let me answer his prayer. Kunemthandazo ephendulwa manje, kunemthandazo edileya ukuphendulwa because ulethe idingo zakho ungenendaba nombuso, kodwa abantu abanendaba nombuso izulu liphendula manje. Abantu abanganendaba nemnako yabo izulu liphendula manje. Tshelo sethu to change your item prayer, noma to change the way you present your item prayer. Angabi igama lami. Tshelo sethu uthi ngubishop ufuna ukuthandaza njalo. Angabi igama lami. Nje angabi ngami, kodwa kube ngawe, akube ngegama lakho. Usethi ke sizofika ngelinye ilanga kulento ukuthi wayephendula kanje uNkulunkulu. Uthi ke I'm replying now, I'm answering your prayer, but angiphenduli wena Hezekiah, wena othandazile. Ngiphendula kuIsaya. NgiyakuIsaya. Isaya usethandazile uHezekiah. Ngawuza umthandazo wakhe. Into ayishilo ngizwile. Hamba umtshela ukuthi angiwuvumela uSenheriba ukuthi asondele ekamp kubantu abawu-10,000. Ngiyawulwela, ngengivuma ukuthi kusondele nogodo. Wayesethi ke ngizwile lokhu ngikwenza ngenxa yegama lami, nangenxa yomthandazo wenceku yami uDavide, nothi ngenxa kaHezekiah. uDavide akasekho, kodwa manje kuthiwa kwenziwa ngenxa kaDavide. Kusho ukuthi kwi-altari kaJehova sagcina sithi kwi-altari kaJehova awuphendula ngoba uthandaze kahle, kodwa uphendula ngenxa yokuthi ufike wabeka incwadi. Ma ubeka incwadi kanti encwadini noyibhalile busatshiswa, ma isifikile incwadi ifike emthandazweni yoDavide, hayi emthandazweni wakho. Kodwa bese kushintsha i-attitude yakho, indlela oletha ngayo umthandazo nesicelo sakho. Izulu bese libona ukuthi it is not all about you, but it is all about the name of Jesus. Bese lithi izulu because of that sengiyaphendula ngenxa bababa. So phendula ngelinye ilanga ukuthi kungani kungashongo ukuthi ngenxa yomthandazo wakho Hezekiah. Ngelinye ilanga mtshela sethu sophendula ngelinye ilanga. Uthi lo mtshela sethu uzothi sophendula ngelinye ilanga. Bese amtshela ugqoke uniform ngolesine ngolesithathu, ugqoke uniform ngolesithathu, ngolesine ugqoke uniform, ngolesihlanu ugqoke uniform, noma ubuyaphi kodwa ndlula 1 hour 30 minutes. Sithi nje sizobeka Nkosi. Nansi incwadi. Angenzeki lokhu. Nqaba nami ngenxa yegama lakho. Abekha abantu nqaba nami ngenxa yegama. Awukhuluma nosethu uzoba abathakathi bayakhuluma nje oba sikhuluma nje ngegama lakho, nabantu abangakufuni bayakhuluma, nabantu abakuzondayo bayakhuluma. Sengathi ungakhuluma noseduze nawe ungabambeki umlomo manje, ngoba sendaweni la khona sikhuluma khona izinto ezishintshe, sisendaweni la sikhuluma khona izinto eziphenduke. Masike sakhuluma kuphenduka amatafula, ongaphansi abangaphezulu, ongaphezulu abengaphansi. Uma sike sakhuluma kusuko semsama yemnyango semnyanga yemsama. Awu somebody shout hallelujah. Just duze uthi ngenxa yegama lakhe. Tshela uthi nqaba nami. Lo mthandazo ka 3 days nqaba nami. Mayingakhuluma ngaphatshelwa ngalapho uthi nqaba nami Nkosi. Mayingakhuluma utshelo ngaphambi uthi nqaba nami. Mayingakhuluma utshelo ngemuva uthi nqaba nami. Ngenxa yegama lakhe nqaba nami. Akungenzeki into esisayiniwe. Kune warrant of death esayinwe uSathane phezu kwempilo yami, but I refuse, I resist. I refuse, I resist. Nqaba nami.
Nqaba Nami Nkosi. Sekuthiwa hayi le HIV izokubulala Nqaba Nami Nkosi. Kuthiwa i-CD4 count ibenda kakhulu. Nqaba Nami kuthiwa amasotsha asefile. Angazi adutshulo bani. Nqaba Nami Nkosi khanda amanye amasotsha Nkosi emzimbeni. Khanda amanye amasotsha alwe nezinto ezilwa nomzimba wami. Abekho abantu. Kuthiwa ikhensi iyaqeda ngami. Uthi weNkulunkulu lawo mabhaktheriya ngazini. Awuyikhensa noma ngabe Nqaba Nami Nkosi enzela igama lakho. Kungathiwa lo muntu lo ubulawe lesi sifo. Kungathiwa lo muntu ubulawe indlala. Nqaba abanye bayaqeda unyaka babefuna emuva khona into ocasukayo uthi ingane kamakhelwane iyoqeda ngempela. Abekho abantu emuva khona abacasukile wena usesikoleni seresi khona abacasukile bathi ingane kamakhelwane izograduate ngempela. Bathi kanjani bathi hayi unyaka ogcina kusengenzanga noma yini akuhamba nenkomishi mayimakelwa. Nqaba Nami Nkosi, Nqaba Nami Nkosi, Nqaba Nami ngoba emuva kunabantu ababhekile ukuthi lo muntu osindisiwe lo muntu okholwayo uzawuphasa yini. Uma ngeke ngafeyila igama lakho liyahlambalazeka kodwa manje kwenzela igama lakho ukuthi madunyiswa beke abantu. Not for my sake, but do it for the sake of your name. Nqaba Nami, Nqaba Nami, Nqaba Nami, Nqaba Nami Nkosi, Nqaba Nami. Kulo mthandazo ka-3 days, umthandazo kaNqaba Nami. Ngenxa yegama lakho. Abekho abantu. Somebody shout amen. Mtshela seduze uthi umthandazo kaNqaba Nami ngenxa yegama lakho. Baba ungenzeli mina ngami weak, mina nobody esigodini engisuka kusona ngilutho kodwa Nqaba Nami ngenxa yegama lakho. Nqaba Nami, Nqaba Nami, Nqaba Nami, Nqaba Nami. Mhlawumbe ufuna ukuthandaza ngento namhlanje. Ufuna ukuthandaza ngento namhlanje. Egameni kaJesu ufuna ukuthandaza ngento ethile namhlanje. Amen. Nqaba Nami. Nqaba Nami Nkosi. Ingane zami zikwiwunga Nqaba Nami. Ingane zami ngumazi-drugs Nqaba Nami. Manje abantu bayadutshulwa kuyafiwa njengabe indaba zalo uthi Nqaba Nami Nkosi. Kungena etekisini kanti kungena nabantu abazobamba itekisi. Bethi mabehla banikhuthuze lonke Nqaba Nami Nkosi. Nqaba Nami Nkosi, Nqaba Nami Nkosi. Ungena kwi-Uber kanti ungena kwi-Uber isigebengu Nqaba Nami Nkosi. Abekho abantu Nqaba Nami Nkosi. Ungavumeli ukuthi ngehlelwe leli hlazo. Ungavuma uba ngehlelwe leli hlazo ngoba igama lakho aliyukhazunyuliswa. It is not all about my name, but it is all about the name of God, about the name of Jesus. Somebody shout Nqaba Nami ngenxa yegama lakho. Nqaba Nami, Nqaba Nami, Nqaba Nami, Nqaba Nami ngenxa yegama lakho. Nqaba Nami Nkosi ngenxa yegama lakho. Kanezi isikhathi esingeside kakhulu kodwa Nqaba Nami, Nqaba Nami. Sebehlanganile bathi ngiyaphuma emsebenzini. Nqaba Nami. Mange ngaphuma Nkosi ingane zami zozondla ngayo. Nqaba Nami Nkosi. Ngizoba sehlazweni Nqaba Nami. Alama koshanele brosayala. UNkulunkulu access mina. Angisanakanga mina kodwa Nkosi Nqaba Nami. Ngenxa yegama lakho. Nqaba Nami ngenxa yegama lakho. Nqaba Nami ngenxa yegama lakho. Ngoba sebufakile umuntu. Ngisathi ngiphumile enkantini la ngisebenza. Bethi ngoba akagudluleki asimbulala. Akaphume nebhokisi la emsebenzini. Ngoba akagudli kade sizama ukumgudluza. Akagudluzeki. Nqaba Nami. Abathi bazama ukungigudluza kufeyila imithi yabo sengidlile. Balindele ukuthi ngifanele. Kanti Inkosi Nqaba Nami. Abekho abantu beyinkosi Nqaba Nami. Oh, somebody shout hallelujah. Inkosi Nqaba Nami.
Ufuna sothandaza manje. Siyabingelela ndoda enkulu. Bona ngene lapha uBheshu. Indoda eNkosi ami ngithanda nje uBheshu bahamba nochonco. Lapha indoda yasezulu. Angazi noma bangena babe bezothiwa kunombaba uxolisa impethe noma kunjani. Bayaqala nje ukufika namhlanje la enkonzweni esimeni sapha. Kodwa ke yena cha ngihlale ngidlala ingoma zakhe emsakazweni. Noma enganginaki nayo uyasakaza umsakazo okhona kodwa akaze nganaka nje ukuthi ngiyayidlala ingoma zakhe emsakazweni kodwa Nqaba Nami Nkosi. Nqaba Nami Nkosi. Tshelo sethuza wakho tshelo sethuza Nqaba Nami Simakathi. Uma ungakhuluma abathakathi beqamade udengezi bathi makaphume emsebenzini wena ubhizi usula lokhu uyithithivetha nje lokhu uyitshela nje uyitshela kanjani usendabeni yokwendlala endaweni yokwendlala incwadi ngoba ufuna ukukhuluma phela manje uthi isitha siyangidadazelisa isitha siyangisabisa isitha sithi kuphelile ngami I've got a death warrant but now it's not Jehovah not for my name but for your own name for your own glory. All right. Just said to Nqaba Nami ngiyagraduate Nqaba Nami ngiyaqeda futhi ngenze honors ngenze masters ngenze PhD Nqaba Nami ngiyaqeda just said ukuthi ngiyaqeda ngizawusebenza futhi ngizothi ngiqhubeka ngizosebenza imisebenzi ayikodwa ngizosebenza Nqaba Nami kodwa yenzela ukuthi inkosi igama lakho likhazunyuliswe ngoba manje ngaqeda ngafana njengabanye bangasebenzi mina ngizawusebenza ngizothi ngiqeda ngisebenza ukwenzela not for the sake of my name but for the sake of your glory for the sake of your name not for Nqaba Nami just said to sing Nqaba Nkosi Nqaba Nami akuthiwa ukumsebenzi kodwa khona indlela okuzofuneka ngayo mangigraduate ngiyasebenza Nqaba ngizwa amandla Nqaba Nami ungathi angidlule nje Nqaba Nami Nqaba Nami Nkosi ngizwa abantu ungavumi Nkosi ungavumi abathakathi bakhona abathayi ungavumi ngendaba ehlanganise laphaya ebesitha abathakathi Nqaba Nami Nkosi Nqaba Nami Ushana maya nekasa Nqaba Nami mbeke lapho because come to me when I am mbeke Nqaba Nami Nkosi Nqaba Nami just said ukuthi uNkulunkulu Nqaba Nami yabona ngabe khona izinto ekade zenzeka empilweni yakho kodwa namhlanje sawutsheliwe ezinye awutshelwanga kodwa manje sitha sikulobela incwadi sayithumela incwadi sakutshela uyazi lento creative fear faka amanzi emadolweni ingakho ke sithi lo mthandazo 3 days of Nqaba Nami Nkosi ngenxa igama lakho Nqaba Nami just few minutes Generational curses can cause a delay. Ukhondo lesikhathi somndeni can cause a delay. Eksene mthandazweni spiritual warfare la khona wanikela khona kuma-ritual ufakwa endaweni ongazazi can cause a delay empilweni ukuthi wanikelwa kuma-altara nomoya othile abekho abantu ama-altara nomoya othile then manje ulwa nento ongayazi kanti khona into evale into zawuthi ingafiki kuwena. Somebody shout hallelujah. Sathi spiritual warfare ibelethelene nezono sins and unconfessed sins. Spiritual warfare angifuna ukukhuluma generational curses ngoba sikhuluma ngaso sajula kakhulu ma ufuna yona 3 sermons ku YouTube channel ngiseJohannesburg eThembisa 3 sermons ku YouTube channel Bishop BM Buthelezi bese ufunda ukuthi yini ama generational curses then uzotadisha lapho uthola ukuthi yini ebamba abantu kuthiwa ukhondo lesiqaliso somndeni. Kodwa ke sila ekutheni ngedlula ngigijima ngoba khona ngifuna khona. Spiritual warfare is where you fight izimpi ekseni sikhulumile emthandazweni ukuthi is where you fight izimpi kanti awulu wena nawe ulwa nomoya owanikelwa kuwona ama-ritual aenziwa kuwena then lawo ma-ritual enziwa kuwena there was a certain altar and there was a spirit behind. Akuseyona impi ka-physical kodwa sekuyimpi yani manje sekuyimpi yamoya. But you don't know ukuthi kunezona engazange zifune.
abekho abantu abangizwa kunezono ongazange ayivune ngaze kuseni ngenza izinto ekseni ezinkulu kabe ezingenza ukuthi ubambeke ngoba ngibuza ukuthi mina ngeke ngisaqhubeka ngoba si live. Now then let me just ngigijima ngithe sins and unconfessed sins nazo they can cause delay ukuthi ufike la ufike ufike khona. Angiyagijima njalo mthe sethu ukuthi izono ozenza nezono ezingavunywanga zingakuvimba ukuthi ufike la ufike ufike khona. Kulungile angidlule. Lack of faith can cause a spirit of delay in your life. Lack of faith when you are doubting the power of God, when you are doubting amandla kaNkulunkulu, when you doubt ukuthi uNkulunkulu can take you out of your situation, when you are doubting that God can create a door for you, when you are doubting that God can heal you, when you are doubting ukuthi uNkulunkulu usemsebenzini empilweni yomuntu, abekho abantu, it can cause a delay not ngoba kungekho kodwa ukuthi akazange uzuvume. Lack of faith. Just said it's lack of faith. Just lack of faith. Lack of faith. Bonke abantu uJesu njengoba sikhuluma ngoJesu nje sikhuluma ngaye nangegama lika Jesu. Akusona zonke izishoshe ezaphulukisa ngesikhathi sakhe. Khona ezasala kwi-crowd akade elokhuzana ephulukisa abantu. Zashiwelana zasaliswa ukuthi babe ngakholelwa kuyena. Kwaphulukiswa abakholwa. Bible, there was a time la khona uJesu sentabeni and crowd umphakathi community yazi ukuthi uJesu sentabeni and toward the way they believed in Jesus ngendlela babekholwa ngayo kuJesu bavele baqukula izishosha baqukula abantu abangakwazi ukuhamba izishosha baqukula imungulu baqukula izilima kuthiwa nokulima kuyidimoni kugula ngifundele leso scripture yini. Amen. Baqula nanelima kusho iBhayibheli akusho mina kuthiwa baqula nelima baqula abishosha bathi babefika begibela intaba uJesu la ekhona mabefika entabeni kuthiwa bafika bangathi Jesu sicela ukuthi bavele bathatha bonke ishosha nawo bababeke enyaweni kaJesu kuthiwa ngesikhathi bebabeke enyaweni abazishosha basukuma izilima zaphila inhlanya zaphila. Angazo amen ukhona because they believed in Jesus but khona abangaphilanga ngoba bebengakholelwa kuJesu. Lack of faith can cause a delay. Angazo amen ukhona and futhi ungasala uyilento yiyo ufuhlupheka ngoba awukholelwa ukuthi Jesus can take you out from your situation. Lack of obedience into yokungafuni ukulalela umuntu oyisichwangchwang nongalaleli umuntu ongakwazi ukufundiseka uya delay process yokufika kwi-destiny yakhe. Abekho abantu abangizwela ngiphinde futhi khona abantu abangangenile eminyangelo ethile ngoba bangamahlonga ndlebe thina ngesizulu abantu abangezwa umbona ukuthi kunento kaNkulunkulu ofuna ngabe usengenile eminyangweni othile kodwa because of ukuthi uyihlonga ndlebe akakazi ungena eminyangweni othile khona ethe sengenile axoshwe sephakathi emsebenzini ngoba indlela akekho discipline akakwazi ukuba abe umuntu olalelayo. Lack of somebody shout hallelujah of obedience. Just to ukulalela kuyayivula iminyango kuyasheshisa. Can I talk to you ukuthi namhlanje ngizokhuluma nje into esengiqedile sengiyathanda zonke kaDukuza. Ngizothi kuwena God can cause an acceleration power. God can cause an acceleration power. God can cause an acceleration power. God can cause an acceleration power to take place in your life because you have dealt nezinto engikhuluma ngazo. Ukwazile ukuyi-identify wakwazi ukuthi udile nazo. Whilst uyakwazi ukuyi-positiona because on I don't know mthandazo noma ngesonto sikhulumile ukuthi into kaMaria yokuthi athole ifavor yafika kodwa yadinga ukuthi ayiposition. Sakhuluma sathi wayipositiona kanjani wathi Gabriel wena ofumene umusa nomusa ukhona kuyenzeka ungawumukeli ngoba awuyipositionanga wena. The acceleration power, it needs you to position yourself in order for that acceleration power to take place. Abangizwanga abantu, let me repeat again. The acceleration power, it needs you to position yourself in order that acceleration power to take place in your life. Now Mary ngesikhathi kufingelo siyathi wena ofumene umusa wayisethi ke mayiqeda kusho njalo wathi ke ngifumene umusa kubingelela nini kunjalo okunjalo kubingelela okunjalo wayisethi hayi ukuthi wena uzawukhulelwa bese uzala indodana uyiqamba igama lokuthi uJesu ngoba indodana eyosindisa bonke abantu ezonweni zabo. Wathi kanjani ngoba
mina ngiyazi indoda. Wayesethi uma ungapositiona yourself bese wamukela le favor uzobona kanjani kanjani akasebenza iformula yikho yokwenza kwefavor. Iformula yikho yokwenza kwefavor. Ungabuza ukuthi kanjani. Abekho abantu abangizwile, abekho abantu abangizwile. Just do it. Ayikho formula. Kodwa position yourself ukuze ureceive ifavor. Wathi hayi angiyazi indoda wathi umusa mawufika udinga ukulekelelwa. Umusa mawufika udinga isystem yomhlaba ukuthi it take place. Umusa mawufika ubhenda ama rules. Umusa mawufika ubhenda izinto ezijwayelekileyo. Awutshela seduze wathi mawufika umusa awudingi. Kodwa uyakudinga wena uthi uyiposition. Then I said to Mary, oh, because you are saying that, makube kim njengokusho kwezwi lakho. She was positioning herself. Mighty makube kim. Uthi now I'm positioning myself for that grace to take place in my life. Then mighty makube kim njengokusho kwezwi lakho wakhulelwa. Akakudinga ukuthi kuze kuthiwa kuzothatha isikhathi wakhulela umusa awunayo isikhathi umusa futhi awunayo. Sasithini kwa physics sasithini konje kwa physics. Amen. Somebody shout amen. In velocity, calculating velocity. Amen. You cannot calculate velocity. Amen. Ukuthi ugijima kangakanani. Umusa udinga wena iposition. Mawuqeda ukuyiposition mawukathi makwenzeke kimi njengokusho. Mawuqeda njengokusho. Kwahlala isizwe. Wakhulelwa. Umusa ufohla when you position yourself. Yingakho umusa ufika ngoba John 5 indoda ekhule 38 years echibela seBethesda. Yakula 38 years ihlele echibela seBethesda. Yayihamba ngokwesystem ukuthi kufuneka inyanga zichibi bese ingelosi inyanga zichibi kungeno yedwa bese iphinde kulindwa futhi inyanga zichibi kuphinde ngene. But kwafika umusa uJesu wadabula amazulu because uma usahamba ngokwabantu seyikhuluma ngelinye ukuthi sometimes uma uhamba ngokwesystem yomhlaba khona abangenelayo khona abathenga isikhala sakho ngoba usahamba ngokwesystem yomhlaba bangene esikhundleni soba ngene wena because bese kuyi-10 yakho but not your time. But ke bese sigijima sithi ke uJesu bazama ukuvimba mawuya khona but uJesu wayesefika edabula amazulu akho sathana akho mademon akho devil worship akho bathakathi abangamwe bavimba uJesu mayiseza ngoba umusa awuvimbeki. Wathi mayifika uJesu echibila seBethesda wathi ndoda uyathanda ukusinda na wayengafika ethi thabatha kodwa wayedinga yena iposition. Awabekho abantu wayengafika ethi thabatha phakama kodwa wayedinga yena iposition. Ndoda uyathanda ukusinda na yathi akekho ngangifaka manginyakaza ichibi. Wathi ngithe ndoda uyathanda wathi hayi ukuthi mangithi ngiyangena bange wathi uyathanda ukusinda. Wayesethi ngiyathanda wayesethi thabatha uhlaka lwakho bese uyahamba because umusa udinga into ukuthi ziposition. Oh, somebody shout hallelujah in order for you to receive that grace. 2 minutes. 2 minutes. 2 minutes. Fund 18 verse 41. 2 minutes. Yabo. Why is it? Why is it to Elium prophet to Ahabi? Kupuka manje, kupuka dot. Bese uyavuka manje uyadla. Siya 3 days fasting. Qala ngami Nkosi ngenxa igama la. Nqaba nami Nkosi ngenxa igama la. Nqaba nami ngenxa igama la. Ubona ndoda ngibona lutho, ubona ndoda ngibona ba 5. Ngibona ifu elingangesandla. Likhuphuka emfuleni. Liyaphezulu. Bayisethi nawe usubonile. Seyangena eqala ke manje acceleration. Khuphuka manje uhle. Abangizwa ngabantu. Khuphuka manje uhle. Sesilande acceleration power.
khuphuka manje tshela sentuza wathi makhelwane izimo ziyabheda ngale yana kugwadula khona lutho imvula ayikho kodwa khuphuka manje abangezwa manje faka ismile manje hayi ukuthi khona imali engenile kuye account yakho kodwa faka ismile manje hayi ukuthi ama marks usuwabonile kodwa faka ismile manje hayi ukuthi kukhona into ethile enza kodwa faka ismile manje abekho abantu faka ismile manje faka ismile manje ngamvulela la microphone afunde ngayo ingathi mfulele lokhuzana mpumi mfulele amen mfulele yebo ukuze bezwe nabo semakhaya yebo amen ukuze bezwe nasemakhaya no ungayifaki mute press iphume ku mute kanti amen yebo mfulele mlife sisigijime sothandaza emithini nami laphela amen yebo okay kulungile funda kunjalo ngoba kusho ukuthi kuphela ibhetri yebo Pina asikhombise yabo 45 okay if not lapha kam 45 gijima kwathi kwase vele sentime kwakukhulula izulu wasekhona I'm positioning my acceleration pump funa ngiyalapho nje kwathi ngani ngesikhashana nje hayi bafowethu ngesikhashana yebo kwathi ngesikhashana nje izulu lakuqubala ngamafu nangomoya yebo lana imvula enkulu uAhabi wakhwela inqola waya eJezreeli wakhwela inqola waya eJezreeli 26 isandla sikaJehova sasikuEliya wabopha ukhalo lakhe wagijima phambi kaAhabi waze wafika ekungeneni kwaseJezreeli wabopha ukhalo lwakhe ngoba manje khonta ibonile kune favor yenzakalayo manje ngazi noma ngaprofeta kancane ngikhulume phakathi kwabantu ukuthi umnotho uphelile umnotho ufile kodwa manje bonke abantu akusadingeka abantu abangaboni lutho sekudinga abantu ababona utho noma incane kangakanani kodwa khona into enkulu eyithwele phakathi kwefu engabonakala encane ithwele imvula enkulu ungafuni into enkulu manje thatha lencane ngoba wena usayena umuntu ofana nabantu lento encane izophenduka ikhulelwe into enkulu uEliya ayisevele abopha inkosi eseyitshelile ukuthi imvula iyeza manje iyeza kwase kugijinywa ke manje kubhekwe phi eJezreeli wayesethi angidingashi angidingi mbongolo angidingi moto angidingi X5 angidingi bani M3 angidingi i63 MG angidingi MG 63 angidingi bani Ferrari angidingi imoto zelokhuzana zejubane angidingi zonke kodwa ngidinga ukubopha ukhalo ispeed engizohamba ngaso sondlula ilapho kimi sondlula imoto sondlula ihashi abekho abantu can I decree and declare sesamba manje ukuthi abantu bazomangala ukuthi uphila kanjani kanti ubopha ukhalo khona into oyibonile angayibonanga ahabi khona into oyibonile abangayibonanga abantu wamtshela ukuthi ubonani wangayikholwa leyo nto kodwa wayise uNkulunkulu emtshengisa ehlanganisa amafu kwamna imvula enkulu kodwa indaba iseJezreeli manje masiye eJezreeli angisayi kwi-destiny yedwa ngiya ngiphushwa amandla angaziwa ngabonakali. Can I talk to somebody namhlanje ulithi iBhayibheli wabopha ukhalo
wayesegijimweni yendlula uHabi isipidi agijima ngaso namhlanje siyamangalisa akekho umuntu osaziyo akekho umuntu akwasibona. Can I decree and declare upon your life? May I decree and declare upon your life ukuthi isipidi ozogijima ngaso inyanga eyisele before December bazoma ngathi uvala kanjani uDecember galeli singeni nje there is an acceleration power. This is our season. kunemfula enkulu phakathi enisipide sokugijima ngaso ngoba ngikwazi ukubona bese ngabi naso isipidi sokufika angibone bese ngiba nesipidi sokufika ngabeka abantu sesiyatandaza sibe ngenyawo angibone bese ngiba nesipidi sokufika angisadinga i-ability yabantu amandla abantu angidinga oFerrari angidinga imoto kodwa ngidinga nayo acceleration power nithi waphushwa isandla sikaSimakade thinta ababili uthi isandla sizosiphusha sisiphushela kwidestiny yethu sisiphushela la khona siyakhona siyaphushwa isandla esinamandla siyaphushwa isandla esinamandla siyaphushwa isandla esinamandla webathakathi unamandla aphushayo manje sukane endleleni webantu abanomona sukane endleleni wema-devil worshippers sukane endleleni ngoba into ezayo ihamba nesipidi esinamandla. Acceleration power, acceleration power, acceleration. Bafuke badingeke kwenzeke kuwe kodwa namhlanje ngithari kunenteka ngesandla kodwa ekhulelwe idestiny yami ekhulelwe into zami surely surely I shall reach my destiny surely I shall become what God said I will surely angisadinga abantu angisadinga impongolo angisadinga amahashi kodwa isandla somphusha. Lift up your hands. Kade ngibazama abantu bangibalekela bona kade ucela kubantu banqaba bona asiphamise phezulu waza baba umbethe futhi angazini boyikhona angayisho nje manje ngomculo siya kuyena namakhoshatha ilabasaya khona abantu abangena into zabo iboshiwe kodwa khona into engiyibona isefine encane. Acceleration power, acceleration power, acceleration power. Woo! Acceleration power. Yena unothando agana injabuliso aganayo enkosisone Inkohliso
When you feel like coming to the altar, upawe phansi kuleli altar. Ngayidlala la incwadi. Iqala manje ngingakafazi. We are praying, oh Lord. Moya kaNkulunkulu, moya kaJesu. Abaphilise Nkosi abagulayo. Abalwela izimpi abangene kunezimpi ababhekene nazo. Bangaphumi noyedwa Nkosi engahlangananga nawe wena mphilisi. Bangaphumi noyedwa moya ingcwele. Bangaphumi noyedwa engahlangabezananga nomnyango wamdizayinela wena. Jesu ukukhuluma nawe namhlanje. Ngeke sidele uhlala nathi kuze ephakade. Singayiphamisa izandla zethu. Tempted kodwa Bishop ukuthi uzodweba ngevoice yakho. Tempted because the gift of it that is in you. Ngeke sithe ngicela. Uhlala nathi kuze ube phakade.
sihlangana futhi ekuseni kwi-fasting, siqale fasting prayer up until Saturday ebusuku 7:06. Siyayicelebrate ngesonto. Baba moya ngcwele, sikhuluma amandla nogcobo nenkazimulo phezu kwaNkulunkulu namhlanje. Sisibandla lakho Nkosi after today. Bless them, O Lord, in the mighty name of Jesus Christ. May you cover them, God, with your blood. May you protect them, Jesus. May you give them, God, wisdom evela kuwena. Inkazimulo yakho mayibonakale phakathi kwabo bonke emakhaya, emsebenzini nakuyo yonke indawo. In the wonderful name of Jesus Christ. Let everyone shout makwenzeke kimi. Njengokusho kwezwi lakhe. Shout makwenzeke kimi. Njengokusho kwezwi lakhe. God bless you bazalwane. Inkosi yomusa mayinibusise.